Njike-ke ngichaze amaphupho akhombisa ubungoma nesiphiwo. Isiphiwo-ke lesi sokuba-ke nokwelapha, mhlampe-ke kube ukuthi-ke uzolapha abantu noma kube ukuthi ubalapha-ke ngokwesonto. Uma ukuthi le video ibona ku-YouTube, shaya subscribe. Uyibona ku-TikTok, shaya follow, uthathe inamba kwi-bio, sibhalele-ke ku-WhatsApp ubuze iphupho. Ake ngene-ke la amaphupho akhombisa-ke ubungoma nesiphiwo. Ukuphupha izangoma zigida, lokho kukhombisa ukuthi-ke unesiphiwo. Ukuphupha-ke amajazi namabhayi. Ukuphupha inyoka enkulu, indlondlo noma ngithi inhlwathi. Ukuphupha ingwe. Ukuphupha ibhubesi. Ukuphupha ingwenya. Ukuziphupha ufake umcako noma ibomvu. Ukuziphupha usolwandle phakathi kunendlu. Ukuphupha-ke ukha imithi nomuntu osemdala. Ukuphupha ulapha umuntu omaziyo ngesiwasho noma ngomuthi othize. Ukuphupha-ke uthandazela umuntu ogulayo asinde ngaleso sikhathi. Ukuphupha usesikoleni. Ukuphupha into kudlule isikhathi yenzeke. Ukuphupha-ke isiziba esikhulu. Ukuphupha impophoma. Ukuphupha ulwandle luluhle. Ukuphupha isibhakabhaka sengathi-ke kubizwa igama lakho. Ukuphupha inkanyezi iza kuwena, qede-ke kwehle isembaso sihlale emahlombe. Ukuphupha usonta ocula kakhulu sakukhuleka. Ukuphupha izimpande namagxolo ukwelapha. Ukuphupha usemzini womuntu uyokhipha into efihliwe egcekeni. Ukuphupha isigodlo, indlu kaRondo. Ukuphupha-ke ugqokise okwethwasa. Mlaleli, usungakhomenta-ke la comment section usitshela ukuthi iliphi iphupho ufuna sikutshele lona.